We talk football SA, inform, entertain, educate, promote. This video is brought to you by First and Security Services. Yeah. Mfowethu kunjani? Ngiyaphila mfethu kunjani? Sikhona. Sikhona mfethu. Igama konke bayi. Ubheki mfethu. Bheki ubone kanjani umdlalo? Hayi mfethu umdlalo Eros mfethu bengazi izofika ngeloblo. Yeah. Kodwa nayo coach starting lineup sakhe simshaye kakhulu mfethu. Yabona angiphiki wena mfethu. Ikhaphu le M10 yasihlula. Yeah. Yasihlula M10 ngawo. Yebo. Ngakho coach bengafaka ukuthi uzoma abadlali. Yebo kungathi mfethu ukuthi rotate scheme. Yeah. Ethi M10 yasihlula. Ngabo bonke abadlali abathembile mfethu. Babekani. Ukaka ngathi ngethuli mina ngazi ngumsebenzi. Udlalile ngolesithathu. Udlale 90 minutes ngolesithathu. Ubuka kanisho umuntu. Grand. Cha mfethu angazi ukwenzale. Yabo le pheli ngakwaza mina ngisebenza. Ayisebenzi. Siqala usebenza. UJones nje kahle hle bafethu. Fana buyele stand ngana qale. Silese abuyise ekekana. Noma niyeza umvali ithuba. Ungazi uneza uJones ithuba engamnikeza nomvali ithuba. Ufuna nesipiliyoni. Ushula umsebenzi umvali ithuba. Ushula umvali ithuba. Akamniki ithuba mfethu ngadla. Uyaganga. Umfowethu nangu kade ekhuluma la sondela nkabi yami sondela mfethu athi la ikhuluma umfowethu sikhuluma lento ngesithathu lineup sokuqala ukuthi yaphela nge-defense yeah uthini kabi nkabi yami ngithi mina the cup is a problem to us. So prioritize starting 11 sakho to make sure ukuthi uyazi ukuthi uqala with your best starting 11. Same preparing and not those two guys, they are both not experienced for such competition. So put someone that is more experienced and then partnership with anyone between the two. But make sure ukuthi uphathanisha abantu abayi-2. Ushintshe scheme ngale team eyayifuna le cup. Eyayifuna le cup and it has always been our hood. So make sure kodwa nje abantu abalandela besando sesiqala ukuvuma sithi hayi le cup asifuna sinandaba nacha. Siyayifuna yabona into ukuthi kuthiwa hayi i-M10 for nice idea. Yabona isandane phela scheme esikhulu kakhulu esicile kakhulu. Khona nje ku-PSL befuna ukuba wethu. Kodwa ukhona usiyahlulela. Sithatha konke. Ukhadoza mfethu ushaya ischeme angazi noma mhlawumbe khona umuntu omkhwetshelayo noma mhlawumbe khona umuntu omsetshela ischeme kwesinye isikhathi ngoba abadlali abakho udlala nabo uyaphuma umthimba mfethu ngisabona uRenas ngiyandastele bezongena shini game uRenas uphi uRenas akalimele kodwa akeke egemini yabona inkinga cha ukhadoza mjawula mfethu usilethele isitasa sesibili kodwa akasihloniphe mfethu la ekhaya uyahluleka akasihloniphe mfethu lama khapha la khasawadinga ukuthi singahleka kakhulu basihleka phela manje ngoba siyabaluza lamakhapha bathi ngiduma ngaphandle njenge-generator ekhaya endlini anifuneki asikho mnandi zemhlungu i-M10 first ayidinga ungasayini ischeme esibhedayo noma mhlawumbe uzama ukuzama abantu M10 faka abadlali bakho bathembile mfethu bulala abantu noma sibabulala kube kanye yabona mangathebe sile ngo-3-0 le usungafaka abadlali bathembile win the first game convincingly and then after that you do what you can change. Ngiyabonga mkabi. Ngiyabonga mkabi.